Ukubumbana kwehora lesikhombisa mbukeli kusho khona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi sikwethulele izindaba eziphekwe zadidiyelwa lapha ekumkhulu le-SABC. Angingandike ngomlomo njengesiqebetho angihlale kuzona ithonti. Igama lami nguNoxolo Mamtshali wakwaMwali kanti naze ihamba phambili kuleli hora. The glass is not empty. The glass is half full and moving towards being full. That's precisely where we are. Umengameli weqembu elibusayo i-African National Congress uCyril Ramaphosa uthi uzoba sela usomqulu wabo wezokhetho ngonyaka ozayo. Libuza ukuthi ungubongaki ezingxenyeni eziningi izezwe njengoba namhlanje belikhithika. Before we left South Africa, our manager told us that the weather is going to be wet and it's going to rain, so we were prepared for that. Iqalile iyayiqeqesha ibanyana phesha kwelwandle njengoba ilungiselela umqhudelwano wendebe yomhlaba nje. Xhumana nophiko lwezindaba ze-SABC sithinte uma ufuna ukusazisa noma ukusiluma indlebe ngodaba oluthile noma ingqinamba ezikhungethe umphakathi wangakini ungasishayela kule nombolo ethi 011 714 6133 noma usithumele i-email ku news@sabc.co.za. SABC News izwi lakho sizimele asithathi hlangothi. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi uhlelo lwabo lokubhekisisa izethembiso zabo lubabeka emathubeni amahle ukuthi bekhale bemuke nokhetho likazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. uRamaphosa uphinde wexwayisa ongqongqoshe abangawenzi ngendlela umsebenzi wabo ngokuthi bazoxoshwa uma beqhubeka nokungawenzi okulindeleke kubo. I-ANC isewuqalile umkhankaso wokhetho langonyaka ozayo. Umengameli waleli qembu elibusayo uCyril Ramaphosa uthi iqembu kufanele livume lapho elenze khona amaphutha liphinde likuveze nokuhle eselikwenzile. uRamaphosa uqhubeke wathi yize ziningi izingqinamba ezikhungethwe izwe kodwa lokho akusho ukuthi iqembu elibusayo liyahluleka ukuhola. The glass is not empty. The glass is half full and moving towards being full. That's precisely where we are. Ukusungula kwamathuba emisebenzi yonanto elisayibheke kakhulu leli qembu elibusayo. Poverty is one of our key objectives in terms of reducing it. The Statistician General said it has been coming down from the 17% to 7%. I-ANC ithi izowudla umhlanganiso okhethweni langonyaka ozayo yize leli qembu libhekene nezingqinamba. Believe that we've got a really good platform for the African National Congress to go to the 2024 elections with victory wrapped around our hands without any doubt. Elakuleli lizovotela uhulumeni omusha ngonyaka ozayo kanti amaqembu ezombusazwe aphikisayo afuna ukusebenzisa isimo samanje sakulelizwe eqinisekiseni ukuthi ayikhali yemuke nalo lolu khetho i-ANC. Ngingusamkele Maseko ngibekela izindaba ze-SABC eBoksburg. Ukwanda kwegameko zokubulawa kwamakhansela kwaZulu-Natal kunefuze lelibi lokungabibikho kozinzo komasipala abathile esifundazweni. Yisexwayiso ke lesi esidalulwe usihlalo weSalga kwaZulu-Natal uThamentuli. Senzima ukunqanda ukubulawa kwamakhansela kwaZulu-Natal. Ngeminyaka yo-1980 kuya ko-1990 lesifundazwe sesikhungethwe udlame olwabe luphakathi kwabeseka i-ANC ne-IFP. Owayengundunankulu wesifundazwe umnumzana uWillis Mchunu wasungula ikhomishana eyabe iphenya ngokubulawa kosopolitiki iMorane Commission ngo-2016. Phakathi ke kwezinye izincomo zale khomishana kwatholakala ukuthi ke izinhlaka zomthetho asisebenzi ngendlela ke efanele ukunqanda lezi igameko. Umhlaziyi wezepolitiki ke uSolwazi uBheki Mngomezulu uthi lezi igameko zidinga ukuthathelwa ke izinyathelo ngokusheshsha. Ngoba abaholi bayaphela kanti futhi nakho kuza ukhetho lwango-2024 okusho ukuthi isixazululo singasheshi sitholakale asemaningi amakhansela azobulawa. Usihlalo weSalga kwaZulu-Natal umnumzana uThamentuli uthi lenkinga idinga kube khona ke ukusebenzisana phakathi kwezinhlaka ezihlukene. Uma bengaqala baboshwe abantu bakwazi ukuthi uma besenza lesenzo sokubulala abaholi bezepolitiki bazoboshwa.
bayokusaba ukukwenza. Kodwa inkinga esinayo la esifundazweni saZulu-Natal udaba lolu lokuthi nje ibhamu zigcwele yonke indawo. uNtuli uthi lesi sihlava siholele ekutheni ke kukhinyabezeke ukulethwa kwesidingo zomphakathi. Nozinzo komasipala kanye nodaba lentuthuko luyaphazamiseka ngalesi senzo lesi senzakala. Isalga ithi ukusebenzisana phakathi kwezinhlaka ezibhekeleleke ukuphepha komphakathi namaphoyisa kungabamba iqhaza ke exazululeni lenkinga. NginguSimphiwe Makhanya ozindaba zeSABC ngiseThekwini. Ungoti wezomthetho uDikeledi Moeti uthi ukuhoxiswa kwemphumela yebhayili inkantolo ephakeme yaseFree State ngeke kube nomthelelo otheni esicelweni sebhayili esifakwe abasolwa ababili ecaleni lokucijwa kwetulo lokweqa ejele kukaThabo Bester. Laba basolwa kunguJoel Makhetha kanye noMweketsi Ramulula kulindeleke ukuthi bavele enkantolo eMantshi eBloemfontein kusasa. uMakhetha noRamulula kufanele batshele inkantolo into ephathekayo nenesisindo ukuze banikezwe ibhayili. Laba bobabili ibona kuphela banikezwe ithuba lokuthola ibhayili kulaba basolwa ngokwelekelela ekucijweni kwetulo lokweqa ejele kukaThabo Bester. Bayi12 abasolwa sebekhalelwa amasongo kasigonyela kuleli cala. Facts is that based on their schedules, they are starting to do bail application. It's the first time they're doing bail application. They have to do their bail application after they did their bail application and see if it will be granted or not. If they are not granted, basically they're going to appeal and they're going to use the same facts that has been used with the other accused. Umaweti wengeze ngokuthi mancane amathuba ukuthi bathole ibhayili njengoba kufanele banikeze inkantolo izizathu eziphathekayo. Umsolwa wesithupha kuleli cala unqatshelwe ibhayili futhi akazange aphikisane nalesinqumo. Noma kunjalo udaba likaDokotela Nandipha Magudimane lokudluliswa kwecala luzobuyela enkantolo ephakeme ngoLwesihlanu. Mbukelisi sasiqu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi bangishaya ngamabullet ayi2 ngaphambili bazoshaya ibullet eyi1 etiring lelaka driver laka right. Amaphoyisa aphenya icala lokuthungela ngomlilo ngemva kokuthi kunqonqiswe amaloli ngomlilo esifundazweni eMpumalanga. Mbukeli lolo daba lungezinye zeindaba esizobe sikuphathele zona ke uma ngabe sesibuya eyitola. Wena nje kumele ukwenze ukuthi uqhubeke uthi ne kumabona kude wakho. Asikubingelele uma ngabe usanda kungena odabeni esithe yilono olihamba phambili sibike ukuthi umengameli weANC uCyril Ramaphosa uthi usomqulu wabo wezokhwetho uzoba wenza noma ke uzowenza ukuthi ke ubaweze ibanzi bawudle umhla wakhona. Khumula ke mbukeli ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube ungena kuye uyicinga ngamagama athi SABC Izindaba. Obe ngusihlalo weANC aphinde engamele eminye eminyango esifundazweni Northern Cape uJohn Block ulindeleke ukuthi avele kusasa enkantolo ngecala elisha. Lokhu bevelile enkantolo yeMantshi eUppington ngenyanga edlule njengoba waboshelwa ejele lakhona kusukela ngo2018 mayelana necala le-trifecta. Watholakala enecala lokusebenzisa amandla akhe ukuthola inkontileka nomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi ngamanani aphezulu. Sekuphele iminyaka emihlanu lokhu kwenzeka njengoba ezobuyela enkantolo nje icala lakhe lamanje lizoqulwa enkantolo yeMantshi yaseKimberley. Uzobe hambisana nowayinhloko yomnyango wezokuthutha nemisebenzi uPatient Makhali nosomabhizinisi uTseholekaye Mudawung. The 4 accused are facing various charges which includes fraud, corruption, money laundering as well as contravention of the Engineering Professions Act. Mr. Mudawung, who is accused number 4, and Ms. Patience Mokhadi, who is accused number 1, are out on bail. Mr. Fikile Block is currently incarcerated at the Uppington prison. Isikhungo sengqondo saseKimberley sichazwe njengesizinda senkohlakalo undunankulu wamanje waseNorthern Cape uDokotela Zamani Saul. Kwathatha iminyaka eyi14 ukuqeda ukusakha kanti sesidle imali engaphezulu kwezigidigidi zamarandi. Amaphoyisa aseMpumalanga aphenya icala lokucikela phansi impahla ngemva kokuthungelwa ngomlilo kwathwala impahla emgwaqeni ongithela wayeka uN4 eMgwenya khona eMpumalanga.
Kusolakala ukuthi amadoda behlomile amise amaloli abamba abashayeli onzi ngaphambi kokwathungela ngomlilo izolo ebusuku. Lokhu kwenzeka nje naKwaZulu Natal kunqonqiswe ngomlilo amaloli ayisithupha ngempela sonto esibuya kuyo. They pulled me out of the truck and already there I can hear gunshots. The only thing I thought of was running away. Amaloli amathathu abethwele izithelo kanye nokudla kwemfuyo kanti amabili wona abengena lutho. Abashayeli basashaqekile ngokubehlele. Bangishaya ngamabullet ayi2 ngaphambili. Bazoshaya ibullet eyi1 etiring lelaka driver laka right. Yebo. Base bahlise ematrukini lapho. Babe sekwenzeka ukuthi mangise truckini njalo bathela ipetrol balahlele nomlilo vele nami ngabe sengibalika kanjalo nje. Amaphoyisa athayaphenya ngalesigameko futhi ayiqaphe ngawokhozi lendawo. Sivule umlando we-malicious damage to property ngemva ukuthi izolo ebusuku bashisa amatraka awu5 lokho kusijabulisa ukuthi akekho lo alimeleyo kule incident lena kodwa ke siyaqhubeka nge-investigation yethu. Akukacaci ukuthi ungakanani umonakalo owenzekile kepha kuqagulwa ukuthi ungase ufinyelele ezigidini zamarandi. Umsingo bandayo odlula ezweni uze namakhaza ashubisa umkantsha ezingxenyeni eziningi zezwe. Likhithekile ke kwezinye ingxenye zezwe okufaka phakathi isifundazwe iGauteng, iKwaZulu Natal kanye neEastern Cape. Izangoma zezulu ezingayidla imbumba zithi amakhaza azoqhubeka isonto lonke leli. Izakhamuzi eziningi zaseGauteng zivole ikhithikile namhlanje ekseni. Bekuqala ukukhithika kusukela ngo-2012. It's often a misconception that you need to drop below zero to have snow. It was about -1 this morning driving in. It's a bit warmer now and you actually need slightly warmer weather for that snow to form. And often in the UK you'd see it snowing at around 4 degrees. Ezinye izakhamuzi zaseKimberley Northern Cape besiqhuqwa amakhaza emva kwalomsingo bandayo. Abanye bathe kunzima ukusebenza ngaphansi kwalezimo. Abahlala emgwaqweni bathi abanayo indawo yokufihla ikhanda izingubo zongibatha kanye nazasebusika esifudumele. I've never experienced cold days like this before, especially in Northern Cape. I'll never experience cold days like this. But this coolness, you can see this coolness. It's gonna kill even still kids. It's gonna hurt them. So a lot of people are asking people in the social development to give support to the still kids because still kids are already dying about this coldness. And I'm asking, please, people, can these people help us? With blankets, whatever, just everything, warm clothes, warm jackets, warm sneakers. Izingubo zongibatha izona esisiza abaningi ukuthi bafudumale eMahikeng eNorthwest. This weather is too much cold, even you can wear a blanket. And this weather is too much cold. Kukhithikile nasezindaweni esiphezulu eEastern Cape okholele kutheni eminye imigwaqo ivalwe. It's been wonderful, I must say, but very cold. Especially my fingers, hey, they're so cold, they are freezing. Izangoma zezulu zithi kuzoqhubeka ukubanda isonto lonke. Mbukeli uphawulileke nawe ngalamakhaza aqhaqhazelisa amazinyo. Kubanda kakhulu apha eEastern Cape. Indawo ezininzi, zikhona indawo eziwe iCape nalapha nemvula apha ziyanetha. Izandla ezi zineqabaka ukwazi nobamba ispader ezi. Uyabanda eEastern Cape. Igapho kwayikawila mara here kumakhaza yo. Hey, seziyazi nemprice zenshukela ukuthi imalini no. Awa namhlanje itiye yona siyayima ukuthi sifudumala. Apha emfuleni Kapa msasazi nokho ilanga siyalibona namhlanje liphumile kodwa noko alikhoshushu kangakho nengqele wena isekhona. Namuhla eNelspread embombela nemaphethelo maye uthi kuyabanza siyaqala ukubona kubanza lokujengalo. Awamkhathi ngapha emlodo ngapha ipuke ekhulu bekufafa sizulu. Gijima umtsokhwane nengubo endleleni. Ubanda kulo umkhathi ipophile. Hayi kuthwala bophile ngempela mbukeli kuyabanda. Ukhumbuleke mbukeli ukuthi leyo mbono ngiyababukeli ngakho ke lolu phiko lwe SABC kanye neindaba zesiZulu angeke baphendula ngokukhona ndaka ungasekuqubuke ngayo. Abafundi abangagculisekile beNyuvesi yaseTshwane baphazamise uhlelo lokufunda namhlanje ophikweni lwase
Isikhala esikhulu sabafundi simaqondana nohlelo olusha lwe-NSFAS oluhambisana nemali yokuthenga ukudla ehlinzekwa abafundi. Abafundi abadiniwe base-TUT bafuna ukuthi ungqongqoshe uDokotela uBlade Nzimande angenelele ngokushesha. Labafundi abangenelisekile base-TUT bebevimbekwa sane emasangweni ophiko lwase-West Campus. Abezomthetho bebesiqaphile isimo ukuthi singaphumi esandleni. Ukukhalisa-ke kakhulu abafundi ukuqoka kwinkampani entsha kuyiyona eseyijutshelwe ukwaba imali ye-NSFAS kubafundi neusizo lokuthenga ukudla. Ithukuthele ziyaveva inhlangano ezimele abafundi kule nyuvesi. As much as they introduced Izaka as a middleman, as a money laundering scheme, us as the EFFS are going to make sure that this thing does not continue disbursing funds to students, because there are harshly charges of which we are not going to allow. We are hungry already. If this process is legit and credible, why is it speedily rushed like this? So currently now we are facing an issue where 14,000 plus minus 14,000 of our students are seated at home. They are hungry. They have not received their allowances for June and July. And we've said it to the university that it can never be correct that a company called Izindaba is entrusted to facilitate billions of rands of the poor. Abafundi bathi selekuguqulwe uhlelo lokufaka kwemali yabo yokudla ngenyanga yedlule abakaze bayithole kanjalo nobe kufanele ingene kule nyanga. This thing of Izaka has affected me drastically because I can't even afford to buy a pack of sanitary pads. It's just part of money laundering from the nationals actually who are in higher offices. Abaphathi benyuvesi kanye nabesikhwama se-NSFAS abazange batholakale ukuze baziphendulele kulolu daba. Iqembu lezombusazwe i-Economic Freedom Fighters lifuna ukuthi zonke iziboshwa esezigwetshwe odilikajele zadonsa iminyaka e-16 zidedelwe ejele. Leli qembu likhala ngokugcwala ngokweqile kwamajele. Majority of these lifers are sick. Some of them have got chronic diseases already. What is it that you are trying to rehabilitate? Unless you want to punish them and you want them to perish and die in prison. Our view is that they should be to create space and alleviate overcrowding. Kwezomnotho beluphansi uhwebo lwerandi emakethe namhlanje. Irandi libizwa 18 rand 87 cents edoleni lasemelika libe u24 rand 15 cents kupondo kanti lingo 20 rand 70 cents ku euro. Ipula laseBotswana libizwa 1 rand 40 cents. IJSE vale inkomba yezabelo iphansi. Igolide libiza $1,921 i-ounce, iplatinum libiza $920 i-ounce, uwele ngahlozi ubiza $78.97 umphongolo. Kwezemidlalo iBafana Bafana inalo lonke uhlobo lwabadlali olingayisiza ukuthi ikhale yemuke nendebe yeKhosafa. Leli qembu lakuleli yilona lisaqhwakele eqoqweni uA kulomqhudelwano. Lokho ke kuzemva ukuthi phela liguqise iBotswana ngamagoli amabili kwelilodwa ngomgqibelo. Ayizange iqale kahle Bafana Bafana emqhudelwaneni wakulonyaka weKhosafa. Lokhu kuzemva ukuthi lakuleli lishane laze labukana neNamibia kungeke efuna ugoba uphondo. Lona bekungumdlalo oqala nqa weqembu lesizwe kulomqhudelwano emidlalweni wesibili elakuleli libhekane neBotswana. Yize lunqobile lo mdlalo kodwa liqalela landela ngemumva. uRowan Human obeqala ukugijima kuBafana Bafana kulomdlalo ukhombise ukuba ngumdlalo next. I don't feel like it's so much of a challenge because even in junior teams you play against African countries, you play against African players, and you get there's a level of African football and international football. Amagalelo kaHuman aqala ukubonakala eqenjini iBidvets kanti manje amehla athe nje okuye njengoba lakuleli lizobhekana neEswatini kusasa ngehora lesithupha ntambama. We go to the game and we face the game like a cup final because we know how important it is to win. uJetran Bawo neminyaka engama-27 ubudala ubeqala nqa ukuvimbela iqembu lesizwe ngolwesithathu njengoba lakuleli lalizwana amandla neNamibia nje. Kusenjalo loNozindi uyena omncane kunabo bonke oNozindi kuPremier Soccer League. Now I'm just enjoying the moment of playing for Bafana Bafana. You know, it's something that I've always dreamed of. But I know I was supposed to go on a few trials there overseas. I had to tell them, you know,
just wait a bit, you know, I've got something that I really wanted to do with my life. Lono Zinto uvimbele Stellenbosch FC ngaphambi kokuba avimbele iMaritzburg United kanti usangelelwa amagoli amabili emidlalweni emibili kulo mqhudelwano wendebe yeCOSAFA yanonyaka. Iqembu leBanyana seliqalile ukuyijwayeza isimo sezulu saseNew Zealand njengoba lilungiselela umqhudelwano wendebe yomhlaba yabesifazane ezosingathwa iNew Zealand kanye neAustralia. Abadlali beqembu lesizwe labesifazane iBanyana bebebonakala bejabule ehotela bakulo eNew Zealand njengoba kusondela ukuqala komqhudelwano wendebe yomhlaba maduzane. Leli qembu labesifazane laseNingizimu Afrika lizodlala yonke imidlalo yale mithathu kaGroup G kwelaseNew Zealand. The spirit in the team is very high. The bond is just amazing, and we've missed playing football so much. So when we got on the field, it was just the enjoyment. It feels great. I think today was a nice start-up session for all of us. I think you could have seen all the excitement that we had, you know, touching the ball again. And yeah, it's been a tough week, but I'm glad that we're back here and we're ready to get the ball rolling. Ukuziqeqesha kwabo okokuqala kuqondane nesimo sezulu besingesihle nokho nokubonakala kuzobasiza abadlali ukuthi basejwayele ngokusheshsha isimo esihambisana nemvula evamsile kwelaseNew Zealand. Before we left South Africa, our manager told us that the weather is going to be wet and it's going to rain, so we were prepared for that. And I think for me personally, playing on the rain, it's amazing. You never get tired really. iBanyana izobhekana neqembu laseCosta Rica emidlalweni womngani ngomgqibelo. iBanyana ongenani ifuna ukufinyelela esigabeni somkhumula jezi emqhudelwaneni wakulonyaka njengoba eminyakeni emine edlule kwelaseFrance baphuma ekseni emzuliswaneni wokuqala. Mbukeli njengoba sike sakubikela ngamakhaza aqhaqhazelisa amakhaza nje sizokuphathela ke umhlahlo wesimo sezulu ogcwele uma ngabe ke sesibuya ezitolo. Angithi siyazi phela kusasa ukuthi kumele ulungiselele njengoba uzovuka ubheke eindaweni ezahlukene. Thina ke sisakazela wena. Ikubingele mbukele emakhaya ngiphinde ngikwamukele besimo sezulu sanamhlanje kusihla ake sibheke simi kanjani ke izulu thana ngabe lihleke nje likhithikile kakhulukazi nje ngempela lapha nesifundazweni saseGauteng sikutholile ke nje la khithika ekseni kuyona njalo nasemini kanti ke futhi nakusihla ngasikulindele ke nje ukuthi izulu likhithike kanti ke likhithika njalo ke nalapha nesifundazweni sakaZulu Natal kuyona kanjalo lapha nesifundazweni sase-Eastern Cape ladliva ke izulu kakhulukazi nje ngempela lapha nesifundazweni saseMpumalanga likudla njalo ke kuyalapha nesifundazweni saseLimpopo kanti ke kusasa singasalindele nje lamathutshana emvula akudla lapha nesifundazweni sakaZulu Natal kuyona kanjalo eMpumalanga kanti ke zikhona inaleza inkungu ekhasa phansi elindelekile esifundazweni saseGauteng kuyona kanjalo eEastern Cape kanti ke sixwayiso sethu akusihlwa simi kanje siphuma lapha na South African Weather Service kukhona ke lokho kuduma obunobungozi kakhulukazi nje bulindelekile lapha nesifundazweni sakaZulu Natal kanti ukhona ke nalo amoya onamandla olindelekile nje kakhulukazi lapha nesifundazweni sakaZulu Natal iphinde likhitheke ke njalo ke lapha esifundazweni sase-Eastern Cape kanti ke kusihlwa amazinga ke ame kanje liyabanda ngempela ke izulu lapha ngempela kuKapa lodumo ame nje ku2 kanti masibheke lapha kuAppington liyabanda ngo2 bande njalo ke lapha kuGoli koSoweto ngo-2 kanti ke Musina lithanda ukuthi libandeke nakhona ngo9 kanti masibheke lapha ke esifundazweni sakaZulu Natal kuMgungundlovu liyabanda ngo2 kuyana kanjalo eRichards Bay eThekwini u11 kanti eIslandani singalindela nje u10 eGqeberha u7 kanti ke kusasa izulu ke nje lisabandi kakhulukazi ngempela lapha nesifundazweni saseWestern Cape ngalindela nje eKapa lodumo u17 kanti ke Appington u19 masibheke nje lapha eGoli yabanda ke ngempela izulu ngo11 bande njalo ke nalapha ke eMusina ngo18 eEmelo liyabanda ngo12 kanti ke lapha ke eMnambithi u14 eMgungundlovu u16 koRichards Bay u19 eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singalindela nje wona ke u18 kanti ke koPorsenshon u18 libande njalo ke nalapha koGqeberha ngo17 kanti ke eGeorge u15 isibeka lapho ke simo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini ulangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe.
Mbukeli ukuhlahla kwenqama akusikhona ukubaleka isuke sayothatha amandla ziyaguqa lapha bese kuphathele zona mina ke ngiyohlangana nawe kusasa ekseni ohlelweni ngeekhaya jikelele ku digital terrestrial television nishona phela iDTT yodumo nibe nobusuku obuhle nisale kahle